Cela uthathe lapha bo. Cela uthathe lapha kumafastela uzulu. Lapha kumafastela. Ikadela kuphela. Hawu, akukhona kwethu lokho. Ma-comrades, angazi noma ukapteni noma ubani. Uthi akukhona okwethu uthina bameleni lana. Uthi asinayo imvume yokubabuza bameleni. Babuwe mfowethu. Yabo makuvinjwe into bamujonga la. Hamba siwashiya mina la. Abantu abangafuni bangene bazoklina. Angithi besikinithewu. Angithi besikinithewu. Sihamba sikini uDoda angithi. Kade nisibona isibiko lesikini. Wena ngavonela. Wa nami impela ngixakekile bafana ukuqamba manje. Abayihola emaphoyiseni. Uklina la. Amaphoyisa zibalelani ukuthi asibalelani ukuthi lapha kodwa ile ndawo kuphela since sifikile la uphelile 2 hours manje sifikile la kule ndawo le ufikile uphelile 2 hours sifikile kule ndawo le kusho ukuthi amaphoyisa khona into yazi ela kungenzeka khona ama drugs kungenzeka khona into ethile phekwa la kuleli bhilidi amaphoyisa ayakhokhelwa ngalokho so ingakho evale kanje niwabona nje ingakho evale kanje niwabona and angifuni ukuqamba amanga mina ngingwala eSouth Africa ngizalwa eSouth Africa ngakhula eSouth Africa yizwe lami leli and ngizolwela doesn't matter ukuthi omunye umuntu uthini ngami because ngiyayazi into engiyenzayo ngilelwa izwe lami ngilelwa izwe lokho omkhulu bami into ebuhlungu uyabona amaphoyisa amanje ahamba ayofundela uphoyisa abafuni abayenza umsebenzi wabo abafundela into abayithandayo laba imali lalelani into abayenzayo ePentown bangena amashop ngamashop bethatha ama-50 rand emashini ibikhona last week ngangena kwenye ishop ngayilotha nge-airtime langena iphoyisa lentombazane lazokhuluma kuleyo shop leyo kuyadayiswa kuyona ngangisho ukudayiswa ini langena iphoyisa kuyona banikeza u-50 rand and ngatshela ukuthi one day ngizolibopha ngatshetha one day ngizoba namathi ngaqhumana ngizokuhambela ePentown so akunendaba vele ngizofa noma inini so vele manje vele baningi vele wenzeni ingane nokuthi wena wenzeni ingane ukufa sinendaba nakho ngoba sila sinendaba kathele yabo ukufa yonke sinendaba nayo ukuthi kunani la and lento eyenziwa lapha phakathi bayayazi badla ngayo and baholela imali engaphezulu abayiholela uhulumeni haya sayobheka kwenzalani sali abavuli la khona ikino backlagard inyanga uthi uyongena ama backlagard ngazoma nginasela isithombe khona ngizobona ngoba ngenzela ukuthi nibe update sikwenzalani ngicabanga sinishiya ngaphandle nakho yabo nakho ngaphakathi la ngiyabona ngithi yes nakho ngaphakathi isinjani bavalile so sayingqongqozela amaphoyisa athi ayiboka khomude sihambe hayi amgoshela umuntu obelawa wemamzini khona amgoshela umfana befuna la kwathi ahambe yena kade sifikile ngibizile manje ngathi akese wanqabe linye iphoyisa manje lo mfana uyini wala phaka nje yilona mfana amazi mama eqonde phephula ngaphakathi ugoshe wona amaphoyisa bekubona ulo oshiluthi asongena ambiza wena kwathi akahambe manje so athi amaphoyisa wona abonanga umuntu Ambiza wenze lapha awumlanda ngathi wangahamba akhubuza mama ngenzela ukunitshela ukuthi nazi ukuthi kwenzakalani right okay sasengafuna ukapteni la ukhona umuntu alokho ekhuluma naye athi uyanqaba ukuthi silokhuze ngoba umphathi wakhe naye so umthetho awuvumi so ngizama ukumchazela ukuthi umthetho uthini sibanga lokho ke njengamanje so into esengivele ngayenza ngifonela abaphathi abakhulu kunaye ngoba ngifuna basichazele ukuthi indaba engafuni isinini yebo samkhosha umuntu yekho sakwazi phela sicela ukulalela uMamjesita asikhosha kala nemushini
ngifuna imani guys ngingaboni ngithule ngoba ngifuna uninika nonke ithuba nikhulume ngoba ngizama ukuchaza nami lento ukuthi mina angisifika manje nabeni vele nikhona but mina into engixakile ukuthi amaphoyisa agadeni la ngaphandle ngoba athi amile la mangibusa meleni athi agadeni nina kodwa nina ngale besimasha ngale agijime zogada yes so ingakho ngisho ukuthi njengamanje kuyacaca ukuthi khonto ekhona la ngaphakathi right afihlwe yiwo and mayikhona i-protect amaphoyisa yacaca lo nali iphoyisa ngifihli mina ngisho into ekhona yabo nawo ubaba uMbatha lapha ngimtshelile ngathi lo mthetho angitshela wona usebenzi ngoba sihambile thina nani khona singena amaphoyinti ufika uthip off amaphoyisa uthi maphoyisa khona ama drugs siphume nawo sasivona nje ePinetown senza same thing isakhomba sathi nama drugs saphuma nawo basebenzisa imasel masifuna ungena yonke indawo kwenziwa njalo siyaqala la imani siyaqala la kuthiwa khona amaphoyisa athi umthetho awubavumeli bona ukuthi baseshe indawo enama-drugs okuyithip off ephuma kunina mphakathi angithi mina bengekho bathipha off banqaba futhi ungena bathe umthetho awuvumeli bathe umthetho awubavumeli kade sekubuka enye ividiyo futhi ubambatha ethi akuyona indaba yenu ukuthi bona bameleni la ngaphandle manje wo ngifuna ukunika ithuba ngizosinika ithuba ngicela siqeda mina ngifuna ukuqeda bese sikhuluma nini ngoba ngifuni unganiki ithuba lokuthi sikhulume so njengoba ngisho njengamanje sifonile nathi sa report ukuthi ukhona inkinga ekhona la sesibonile ukuthi khona yabo ngoba mina angazi ngabona amaphoyisa defender indawo efile kanje ngiyaqala thank you kodwa akukho ngami ngoba inini ebenikhona so ngiqededela nisho lokho nikusho thina silinde amaphoyisa ukuthi afike la right if azofika nakhona kodwa engikusho ukuthi sesibekile thina sabeka ukuthi khona indawo la but okucacayo kumina ukuthi lento evikela la amaphoyisa akhuluma nomuntu ongaphezulu futhi okuyena othi le ndawo ayivikele so i-instruction ayisuki la isuka ngaphezulu ilento engizama ukuchazela yona ukuthi eva lo othi le ndawo singangeni kuyona umuntu osuka ngaphezulu into engiyibonele mina ngawami amehlo right ukuthi noMbatha noma ngaba khona la kodwa uMbatha uyena again wenza ama decision khona umuntu ongaphezulu kaMbatha okuyena wenza ama decision la ukuthi singangeni la sibarate ngoba sithe singena phansi siyabuza bamela amaphoyisa bathi ayisesiqedile sithi anikaze nenze lutho nisho kanjani usasihambi anikaze ngqongqoze ngisho ungqongqoze yonke into thina esiyibhekelayo ukuthi bakhona yini abantu abangaphakathi bathi bona umthetho awuvumi so sibanga lokho ngokomthetho so njengamanje ngifuna undedele ngizoqala ngawe baba bese ngize ngawe bhuti angithi uba nomunye befuna ukukhuluma okay ngicela nibanike ithuba bakhulume mina bengifuna ukubika ngalo oshayo iphoyisa limshaya kanjani umongozi manje kuyasuka Jacinta masihamba ngaphesheya amaphoyisa sesibuya phezulu agijima zofa la yini le ayazi kangaka ayisukele wona amaphoyisa la okay akubeka ama la wona mngafice mela sajika sabuya seza la yini le nto ivikela ngoba siyabona imjondolo lona flag yini evikela okay into evelile la yenkinga sisamthana la into esiyicelile ephoyiseni le ubaba uMbatha nomshoyisi besimhlonipha impela samhlonipha futhi namanje simcelile sathi akwazi ukuthi ungathi angena amaphoyisa kuphela yindaba ungadedeni noma oyedwa wethu noma ababili okay wathi akezezwa ngathi sakuhlonipha futhi lokho inkulumo yakhe eqhamuke kuyena ngisho ngambiza wasibuza ukuthi siyini thina ukuthi singazoklina sicela ukuthi mhlambe wena ngakuchazela kangcono uyaphika lokho afika se-police station sisimazoma namama sifike la abo udonga lamaphoyisa la sisuke nawo besuka ngala athathe besuke workshop sasuka nje sihamba njengenjwayelo siyakhalaza siyaklina besiklina umgaqo kahlahla thina siklina itheki lethu siyaklina siza ngala semasifika lapha sajika kanje sabuya masibuya safike sama la sathi ayingeke ngathi kunobulile la esingobuli ngahle sicela ukungena amaphoyisa avela ashaya udonga
abanye bali-understand udongo lento yokuthi asikwazi ukudlula bebeshoda ngalezi zinto abayiphatha abasidusha ngazo. Masithi siyabuza ukuthi why ukuthi basivimba ukuthi singene la osicela amaphoyisa angene nomunye bekusa-eli wethu kwathiwa singobani. Umuntu othe singobani ubaba lo mphathi ade ngikhuluma na uthe singobani thina singobani. Okay, sabuza ukuthi la kwenzakalani, ngithe ngisabuza lokho kwadlula omunye nje ubhuti bamthathile bambalekisa ngemoto. Ushaye mina befake iwash iphoyisa lengishayile bazi bangithatha bangifaka kwiquantum ngikhishwe sengikwiquantum ikhona nevideo angithi angazi ukuthi ngishawulani noma ngangazi noma bengathi ngikhuluma kakhulu kodwa bengenzeka lutho bengicela ukuthi why since why ngabantu bemarshal mash mangabe kwenza i-operation uzongena iphoyisa bese ungena namuntu wemarshal mash bangena amaphoyisa awu2 angena phakathi wona ngabuza so lo mfana lo kahle kulo muntu osishelela ukuthi asingena begqoke into eyodwa lilona lelo lengishayile laphinde la ngibuza ngisacela ukuqedela balekisile lungakafiksi ngicela ukuqedela maqede bangithatha bangifaka kwiquantum la bathena bangifaka kwiquantum lona leli phoyisa lingishayile ngewash lephoyisa and umasi ngishayisa ungitshontsha ngiqhumile la ayona mlonyeni ngiqhumela athi ngivuza igazi ngelikhombisa lingishasa kungitshontsha lifuna ukubonakala cause kuyashaya ukuthi ngibuza ukuthi why amaphoyisa ezongena wodwa why angahambi nabethi mhlambe njengoba simele akuyithini socela ukuthi angene why kuthiwa bangene bonke bodwa kungangeni camera ngishayelwa lokho ke ngithe mangifika ngaphakathi yena lo baba lo amvezayo isiganani wangibuza ukuthi ngiyafuna bangitreatlisha bebo5 wathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa ngoba ngikhala ukuthi ngibuza ukuthi ngishawelani imbuzo bengibuza ngibuza eminyango ngoba ngifaka ngaphakathi bathi ufuna ukubuza ukuthi ushayelwani kwathiwa ngena kwiquantum angingenanga bengidusha ngizingenele mina because angithi ngifuna ukubuza ukuthi bathi bangifuna ukubuza ukuthi ngishayelani thema ngifika ngaphakathi kwathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa manje kushaya kanjani ngathi ngicela ngivale iquantum ngithathe nihambe ningishaya kuze ngikwazi ukubona iphoyisa ngishaya kanjani lishaya kanjani mashaya ngabuza umbuzo ukuthi ngishawelani imuvile iquantum njengala kwasiwa abantu bayijaha bazova emva kwalokho kuthathwe lolo phoyisa lelo lishuthiwe lahamba labalekiswa lahamba likhona isilona liyavela liclean hayi liclean lezi nomphathi uthe uyalazi bebahambe naye nje sifast nomphathi uthe uyalazi ibe kanjalo ke njalo mangabe kukhona into esingayiboni ehamba kahle singene nawo amaphoyisa ngaphakathi useshwa kwenzeka ukuthi iphoyisa lihambe lodwa ngoba amaphoyisa into ayifunayo afuna intshontsho amaphoyisa vele agcwele lapha kumadlanga commission nje ngaba akekho la amaphoyisa ukuba enawekho lapha amaphoyisa amaningi agcwele lapha kumadlanga ngobani afuna intshontsho ngaso sonke isikhathi adedela imasela njengoba uwabona nje ekelile aqalilise ngamasela kufika nezidladla ezinkulu angaphezulu kwedouble shirt live ngifuna ukuqala phansi story ngifuna umuntu ozosichaza from the start ukuthi kwenzakaleni Yabona nje mina evikweni amantombazana ngiwafuni ngenxa yalento le. Ukhulumani? Bakithi, thatha indoda yakho uhambe nayo. Hawu. Thatha indoda yakho uhambe nayo. Hawu. Ngane zakwethu, nina nizinsizwa nina. Yini niphethe imithetho yoyihlo emagcekeni. Futhi ngifuna nazi ukuthi yonke lento niyibona ezweni manje osekuthiwa abantu bokufika bahamba abantu bokufika bavale yaqala la kwaNongoma nasoLundi neyenu yini futhi enayenza kahle beze bebonele bonke abantu ukuthi kanti into enhle iyenzeka ngokuthula kungashawa umuntu kungaphucwa umuntu into zakhe kungenziwa lutho thina ke lapha eZululand asiwona amasela umhla ka-30 usudlulile kumhla ka-30 manje sesizokhanda uhlelo olusha sizoqhubeka nalo lolu hlelo esade silwenza lokuthi abantu abavale kodwa sizothi ukwenyusa nje iqophelo akusezuba mnandi ke manje sizothi nje ukuthi nje thuthu kuzohamba kambe nje kuzothi ukuthi ukuphuphuka kancane sengisho ukuthi ke bafowethu
Lula. Uyabona nje insizwe ngeswa. Uyothi isuke ibithi lambile nje. Uyabona nje uzothi suka nje ulambile lo ngafuna ukulalela. Weyinsizwe, thina la eZululand. Njoba ngihlehlile kade ngihamba umhlaba wonke, ngihambe ngifundisa abantu lento eyaqalwa yini. Kade ngihambe ngifundisa umhlaba wonke lento eyaqalwa yini. Sibuyile ke manje sizohlala la eZululand kusukela manje kuze kuphele uAugust. Uma singakaneliseki noOctober uzophela, sifuna ukwenza isiqiniseko senze isibonelo ngeZululand. Idumbe, uPhongolo, iVryheid, uLundi, uNongoma, 5 wamadolobha. Sifuna kuphathe umuntu wala eZululand. Isitolo nesaluni necar wash necash and carry izophathwa umuntu wala. Uma sesikhandile ke lokho kwabonakala, sobe sesiyaphumela nakwabanye sibasile. Ningayiphoxi ke. Amaphoyisa lawa iningi lawo abafowethu nje abakhile abayizakhamuzi. Kodwa njengamanje basemsebenzini. Bazobheka nje ukuthi senza kahle, abalwi nathi. Akekho umuntu ozomemeza umuntu ongekho kule mashi. Ngoba sila kule mashi siphelele. Akekho umuntu esishoda ngaye. Ungamemeza umuntu ombona lapha. Ngisho ungabona umuntu wokufika, umyeke. Uzohamba uNkulunkulu wami, ngiyakutshela uzohamba. Utshelwa yimina. Saqala betha kuzokuhamba ngisho yedwa. Sibheke ku 3 million abantu abashiya South Africa njengamanje. Bazohamba. Nalabo abathi bagadwe ngabantu. Hey, bayayidlalela nje. Ayikho leyo nto leyo. Akekho umuntu ongamela thina njengoba singaka. Ungakanani lo muntu loyo? Insizwe engakanani leyo? Wena nsizwa wangakanani? Lasha yabe. Wena nsizwa wangakanani? Lasha yabe. Wena nduna wangakanani? Mase siqedile ngeinto eziningi uyabona njengoba silwa sonke la silwela eSouth Africa, abanye balwela eKenya, abanye balwela in sonke zama Africans. Uma sesiqedile une villain, uyabona i-bad guy, the villain that is coming for all of us, and uyazi ukuthi yini le Islam. Into engichaza ngani uyazini, niyadlala nidlala leya prophecy kaBaba Credo Muthwa leya, nidlale ikhulume leya prophecy kaBaba Credo Muthwa ithi kini the Zulus will be known as the enemy of peace. I love that part. Or the Zulus will be known as the enemy of peace. But in any failure, that video is too long. That video is very long. Kababu Credo Muthwa keep my prophecies that are happening right now. Ikhona leya mention akhona ukuthi South Africa will be ruled by Islam in the next coming future. And ama-Islam angenile ayanyonyoba mhla sesiqedile ngalaba abantu sithi sibhizi ngabo. Izovumbuka i-Islam izositshela ngo-Sharia law. U-Abraham Traore akasona isiphukuphuku ngoba ishut down nje le. Iyinkinga i-Islam, iyinkinga. There is no yabona beside Christianity vele we know they are bullies to African spirituality and African cultures and traditions. They are bullies. Islam is even worse, 10 times worse. And they are already amongst us. Nalowe gift of the givers, look esilethela abantu base Palestine lana, uzobabona, they will be given a community, citizenship, give them 5 years or 6 years, bazabe befuna Sharia law in this fucking country. Njengasengilande, England njengamanje bayalwa, balwela lento lokuthi now we can't walk on the streets of England as ama natives as England because it is blocked by abantu be-Islam demanding ukuthi we should wear in a certain way. Usuke country yakho that accommodates your religion and culture. Uzoyi impose on other people. That's colonizing, baba. That is colonizing. That is colonizing. Ingakho unamakholwa ahambe ekutshela ukuthi uNkulunkulu akavuma ukuthi uhlabe imbuzi, uthi uhlabela umsunu wakho. I-religion nje mina ayikaze yangipruvela anything engathi nengqondo. Nasemakhaya la ngakhulela khona ubuthola amajita, insizwa zihamba lapha emathuneni kushawa ipiki ezinye ziyogawula izinkuni. Khona okuwumfana okuyisithingithingi khamba nabafazi ukuthi kulethe umkhuleko kuhlezi kuhlalela amakheke netiye lapha edining room. Kubhizi kufakaza ngoJesu ongakaze kumbona. Ila ngaqala khona ukubona ukuthi umsangano lento le.
umsangano lento le. Thina siphila ngelogic nane principle yokuthi we need to get the job done lapha emathuneni kuncwatshwe khona isiphukuphuku esiloku sisishumayela ngumuntu waka-Israel esingakaze simbone.